izwi akhuluma masivula amehlo siyabona. Izwi lakho Jesu. Amakhosi aphathizwe angakhuluma. Izinto zingashintshi. Kodwa uma siyakhuluma uNkulunkulu kuphenduka wesifazane wayekude nombuso ashintshe indlela yakhe ngenokuthi linamandla osalayo khona ethande endakhosala nasamsuku sililindele ukulibona penetrating that heart. Lingumlilo oqothulayo to consume every soul. Liyaphula imisandari your word, oh God. Liphutise izimamala. Onakhosale lekhepheliyanosa. Izwi lakho liyahlabalahlukanise. Sililindana busuku. Osale khosala. We have wait for your words. In this generation, in this land, kunaniswe. Kumendawo yasambali siyathandaza. Silindaniswe that is active, that is alive. Izwi lakho Jesu. Linamandla, ameni. Likhumila othulayo. Consuming fire. Liyaphula imisandari. Consuming fire, sweet perfume on Messiah, His awesome presence fill this place. Oh, hallelujah! For this is holy Christ.
Ika, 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 Isata, Senda,